namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka imbadiyada amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana okuyibuyele esimpandeni ngithi kube injabulo yodwa emsakazweni noma ke endlini zokusakaza okhosini FM kwa SABC lapha ku-KE Masinga Road eThekwini nokuyilapho khona ke imiculi kaMaskandi uMthandeni Igcokamelisha Manqele abekade ke kwamukela khona ke imoto yakhe entsha ntsha iVW Polo Vivo iPolo Vivo lena kayitholile bamkomelise ke ngephole emva uthi kabalandeleke bakhe noma kabalandeleke bomculo waseNingizimu Afrika bavota ngeqiniso engomeni yokunqamula unyaka kuyona ke lo msakazo ngoba ke bethi ke le ngoma ke yakhe nempela ke iyadeserve ukuthi ke ithathe kunyaka ingoma yakhe yamsana ke noma ethi kilalilale ithi kilalilale igushi iyona yathatha ke unyaka kulo msakazo kuKhosi FM. Namhlanje uhlelo lukaTshata benoSol Beyonce bebekade ke bevakashele koMthandeni hambisana ke namagida ngoma akhe kanjalo ke nenyosi yakhe kumphako kawudliwa kube yadliwa ngabo uqumbe eziswini zonyoko bezokwamukela ke leli pholo kodwa okunaye kakhulu kulomcimbi ke noma kufiyeni kaMthandeni uMthandeni ufike ke egqokise kaKing Zoso uKing Zoso phela lona osekudumela ukuthi nembala kabadlelani yena ke noMthandeni akwazi ukuthi ke babangani kodwa ke okufaka phaka noma kokusolakalayo lokuthi kubabanga ukuthi uKing Zoso ke indlela bekade ke bhala ngayo uma ngabe ke bhala ke ngoMthandeni Igcokamelisha lifike lihleke impulampula ke kwaShembe laseliphatha ke nesiciphu lakhombisa ke wena kwabona umuntu noma wena kubona iNazaretha ke inhlalisudi isonta ke kwaShembe ubegqokiso kaKing Zoso ngalesikhathi ke fika ke emsakazweni kujabuleke abaningi etheleka ke khona ke zokwamukela ke le moto yakhe ke ayihambisana ke noma ke imoto ke yakhe ayithola ke ngengoma ehambisana ke noma nokubalekile futhi nokuhle kwenzeke ngalesi sikhathi iloko ukuthi ke abalandeli bebephume ngobuningi bezozibonela ngamehlo abo ukuthi ngempela ingabe kuMthandeni uyalithola yini ipholo lakhe ulamukele ke ipholo lakhe ngezandla ke ezinhle nezifudumele njengoba ke bonakala ke behamba behleli ke phambili behamba ke lapha ke nobani nomshovo phela kuMthandeni nomshovo bayizithupha ziyogwayeni kusukela ke lo kya endulo kosibiza abadlwane babevele ke beswana lezi insizwa ke zombili futhi ke isuka kude njengoba ke nomculo lona ke sola sangazi ukuthi zawuqala ke isahamba ke ndawonye sahlala ke hostela kwaMashu halala ke Mthandeni Igcokamelisha Manqele siyakubongela futhi ke nawe siyakutusa futhi ke siyakuncoma lokho kwenzileyo ukuthi kubonga abalandeli ke bakho njengoba ke shilo wathi ke akabonga uKhosi FM kodwa kubonga abalandeli ke bakhe abatheke bamphakamisa Umani World Star umsakazweni uKhosi FM my rent usona ku 90.1 ke ku 107.4 FM iWNB buza nabangani bakho thina bethu abangani bakhona balanje ngamanje ikhini zokusakaza eSABC ngoba phela inkulu indaba umcimbi omkhulu la khona sinikezela imoto kaMthandeni SK ngoba yena wasifaka enyakeni ka 2025 siyakumkhaba nezemidlalo Uhlala kwi-industry isikhathi kangaka kube isibusisa azange ngishado ngentando yami nokwazi kwami I think into engisebenzela kakhulu ukuthi ngazi ukuthi yini engifuna ukuyi-achieve ngokuba kwi-industry nokusebenza abantu abasuke besafika endimeni umuntu umethembe engaziyo uvavela athwele imama kuba lula usebenza nomuntu osemusha unalawo ama-commitments amaningi u-excited kakhulu ukusebenza usuke nalo futhi nale passion yokuthi ufuna ukusiprova ingano nazo kumnandi asakaza ukusebenza abantu engibathole sengimdala sengifundile nokusebenza kakhulu siyabambisana kakhulu nomndeni wami la ngisiza ukuthi ngesikhathi singane into yenza njengomama wekhaya eyenza ukuthi umkhwenyana wakho ayiqatshanga awuthole unjalo ngokungani nkosikazi into abaluleke kakhulu ukuthi unyana indawo yesapothi nokusebenzisana abantu abajwayele ukukulasha siyathanda ukwenza into ndawonye siyathanda ukusapothana umele bones Lotshatha Godo, Beyonce, uKhosi FM, luhamba phambili. Ukhosi FM Bethu School 2025. Nakulo nyaka sakhula sithi #imfundo iyadlisa. Umkhankaso wethu ukuya esikoleni. Isikhonza konke somsakazo uKhosi FM sibambisene neHollywood Foundation. Bakulethela injabulo nenkuthazo kubafundi. Abafundi besikole ezivakashelwa bazolekelela umsantshwane wesikole olinganiselwa ku R300,000. Ngomhla 28 kuMasingana sivakashele eGobube High School eMzinto kanye Glenmays Primary School eXopo. Lalela umsakazo wakho uthanda uKhosi FM. Ungena
ezinkundleni zokuxhumana ukuze uthole ulwazi oluthe xaxa. Kungenzeka size endaweni yangakini. #China nemfundo yakho ngoba #ikuyazisa. Ezemidlalo. ngokubuza namhlanje ubizwa ngenyoni uma uhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni uma uhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala ma usagqoka impahla yadya mangagqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana okuyibuyela ezimpandeni ngithi